Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje ku-algebra sizofunda ngokuthi kungani senza izinto ezifanayo macala omabili. Ngikhumbule algebra izinto nje sisebenza kakhulu ngokubhalansa ama-scale noma izikali sikwazi ukulinganisa macala omabili. Phambi kwethu sinesikali ngaku-left noma esandleni sesinxele sino-x ababili no-y. Siphinde ngale kwelinye isayidi noma icala sibe no-9 wamabhokisi amancane. U-x no-y laphayana nabayana niyababona phambi kwethu. Sifuna ukuthola-ke ukuthi isikali sethu njengoba sibhalansa u-x labayana, u-x ngamunye, ibhokisi lika-x ngalinye lingakanani no-y ngamunye ungakanani. Ukhumbule sinamabhokisi awu-8, ngiyaxolisa uma ngithiya u-9, sinamabhokisi amancanyana awu-8. Konke lamabhokisi nala aka-x no-y no-9 lapho no-8 la amancane asinikeza isikali esibalanced phecelezi ngesiLungu noma esilinganayo esime ngokulingana macala omabili. Ngifuna sithole-ke umbuzo esingazibuza wona ukuthi ibhokisi ngalinye u-x ungakanani, u-y ungakanani, kunalabo 1 abalaphayana ebenza ukuthi kulingane. Sizothatha lo mqondo-ke sithi sinabo x ababili nabaya. Ethi-ke ngisule ngibhakele nje emaphakathini ngaze kube budlabha. Bhala nje lapha emaphakathini. Ngizothi yabo x ababili esinabo plus noma balingana no-y. Plus u-y laphayana balingana no-8. U-8 wamabhokisi amancane esikalini sethu. Kungakho lesa sikali silingana macala omabili yingoba sinabo x abayi-2 nesingabazi. You see, lento esizibiza ama-unknown variables wabo x no-y asibazi, kepha sikwazi ukuthi isisindo sabo silingana no-8. Isisindo sabo silingana no-8. Lo 8 ongale esandleni sokudla. Ngenhlanhla-ke kunamabhokisi enginawo la emaceleni akhona engingawasebenzisa futhi ukuze ngiye kulesi sinye isikali ukuzothola impendulo yethu. Engikwaziyo ukuthi nesitshelwe kona futhi ukuthi abo x noma u-y loya abo x nabo y bayalingana njengoba ngishilo ukuthi balingana no-8. Loya 8 esimbhale laphaya. So kuzomele sikuthole-ke ukuthi u-y ubani, u-x labaya ababili bawubani, noma u-x owodwa noma bo-x ababili. Kepha sikwazi ukuthi mase zihlangene zonke zikanje ziyalingana ziwu-8. U-8 wamabhokisi amancane. Amabhokisi la amakhulu abo-x. Ngenhlanhla-ke nginabo amabhokisi akhona-ke la eceleni kimi. Ngizothi-ke ngithathe ibhokisi elilodwa lika-x elifana nalela bhokisi elilapha kulesa sikali sokuqala no-y loyana obeka laphayana kulela bhokisi lokuqala. Engikutholayo ngitshelwa ukuthi mangithatha isikali sika-x no-y, u-x owodwa no-y owodwa, isikali sethu ayingathi siyasindwa manje singasindwa futhi siyehle siye phansi. Kepha mangifaka amabhokisi awu-5 noma abo-1 abancane abawu-5, isikali sami sesiyalingana. Sesiyalingana manje isikali sami. Sengifuna ukuthola-ke ukuthi u-x oyi-1 no-y oyi-1 bangakanani ukuze isikali sami lesiya silingane namabhokisi awu-5. Ngoba isikali sami lesi sesibili mangino-x no-y ngifana nokuthi ngifake amabhokisi amancane awu-5. Sikwenza ukuthi silingane, akukho okwehlayo, akukho okuphakamayo. Ngizothi ngibhale nje laphaya x plus y ulingana, ngiyaxolisa ngibhale futhi emaphakathini ngathi ngibhalele kude. X plus y time is equals to noma ilingana nokuthi ingamabhokisi amancane abo-1 abawu-5.
sifuna ukuthola ke manje kusafana ke ayikasiniki impendulo lento esiyenzelayo isafana naleya nkinga ebesinayo ekuqaleni asikaxazululi ukuthi u-x ubani u-y ubani ukuze isikali sethu sibe balanced noma silingane macala omabili ngoba into esisebenzelayo nesifuna ukuyenzela ukuthola ukuthi u-x ngamunye ulingana namabhokisi amangakanani amancane, u-y ngamunye ulingana namabhokisi amangakanani esinayo. Ngizonika nje imizuzwana nicabange ukuthi sizokwenza kanjani. Nakho kubalulekile-ke ngiyacabanga ukuthi nicabangile nazama ukuzitholela. Kuthiwa masinamo-x oyi-1 amabhokisi u-x no-y amabhokisi awu-5 masinabo-x ababili no-y amabhokisi awu-8. So ngakho-ke esizokwenza-ke sithe masifika ngale sasisusa or sizobuyela kule sikali lesi sethu sokuqala sikhiphe u-x no-y. Ngizokhipha u-x no-y laphayana loya x no-y enginabo engibafake ngale ngathola u-5 nangapha kuzomele ngikhiphe amabhokisi futhi awu-5 ukuze ngithole isikali sethu sihlezi futhi silingana. Kuthiwa masikhipha u-x no-y sakhipha u-5 futhi amabhokisi wethu azolingana. Kepha senginike impendulo kepha ngizonibonisa ukuthi siyenza kanjani ngokwe-algebra futhi nakwe-mathematics izibalo sizoyibala kanjani. Sengikhiphile laphaya u-x no-y ngithi minus x ngisule ngiyibhale kanjena minus x plus y minus x no-y osusa u-x no-y susa u-x no-y laphayana kufana nokuthi ngisuse amabhokisi angaki awu-5 njengangale mangisusa mangino-x no-y nginamabhokisi awu-5 should nangapha ngizosusa nje amabhokisi awu-5 amabhokisi awu-5 namabhokisi awu-5 ngiyawasusa laphayana minus 5 futhi uyayibona-ke manje le equation engaphansi iyafana naleya engale ungalahleki sisesemqondweni omunye futhi thi ngiyenze kanje ngifuna ukuyenza ngezibalo noma ngifuna ukuyenza mathematical nizoyiqonda ukuthi nani mase nizibhalela yona nibhale kahle. Thi ngicime nje laphayana ngibhale kabusha ngizothi minus x plus y minus x plus y 2x minus x ngisala ngobani 2x loyana minus u-x oyi-1 abo-x mababili ngisusa oyi-1 ngisala ngobani ngo-x nje kuphela oyi-1 u-y mangisusa u-y laphayana ngisala ngani ngalutho kusho ngisa u-8 ngisusa u-5 ngisala ngobani ngisala ngo-3 u-8 bale ngisala ngobani ngo-3. Nawu-ke imqondo esesinawo ukuthi u-x oyi-1 ulingana no-3 u-x oyi-1 ulingana nobani no-3 ngoba ngisusile u-y ngasusa u-x oyi-1 laphaya ngasusa u-5 ngasala ngo-3. Into ebese iphila ekhona bokuyibhokisi eli-1 lika-x nabo-1 abawu-3 abancane ebebakhona laphaya kusho ukuthi u-x ngamunye ulingana no-1 u-x ngamunye ngiyaxolisa ulingana no-3 ngiyaxolisa namabhokisi amancane awu-3. Ngakho-ke sengingabuyela kuleya equation le noma sengingabuyela kulesa sikali esingale ngithi sengifuna ukuthola ukuthi u-x no-y noma u-y futhi yena ubani ngoba sesiyazi ukuthi u-3 umelwe u-x oyi-1 umelwe u-3 naku 3 ngiyambhala ngizothi 3 plus y 3 plus y is equals to 5. Yiyo equation entsha manje esesinayo ibhokisi eli-1 lika-x u-x omkhulu umelwe abolo mangisusa u-x loya
Shuthi kuzomele ngisuse nangale esikalini sethu amabhokisi amancane awu-3 ngoba ngisusa u-X, owu-3, oyi-1. Ngizosala ngo-Y. U-Y kusala amabhokisi ayingaki uma ngisusa ayi-3 kwayi-5? Ngithola ubani? U-2. Kusho ukuthi ngizothi ngapha 3 minus 3 bayakhanselana, ngisala ngo-Y, 5 minus 3, ngisala ngobani? Or 5 susa u-3 na, ngisala ngobani? Ngo-2. Kusho ukuthi ibhokisi ngalinye u-Y ulingana namabhokisi amabili abo-1 ababili abancane. Ngakho-ke nayi impendulo yethu. Sesikwazile ukuthi nge-algebra sikwazi ukuthi sithole impendulo yethu, sikwazi ukugcina isikali sethu silingana. Sikwazile ukuthi sithole ukuthi u-X ulingana no-3, u-X oyi-1 ulingana no-3, noma abo-X abawu-2 ngale balingana no-6, u-Y yena ulingana no-2. Ukhumbule 6 minus 2 or 6 plus 2 ulingana no-8 ebese siyabonga.